then ukusolve la sekuwukuthi apply ama steps wakho kahle la 240 minus vs sekanje. Then after la usolve for i-speed vela ngithi, then usuya cross multiplier, then uthole kahle yonke lento le. Kusho ukuthini? Kusho ukuthi njengamanje unobani la le part le isizogroupa nayiphi nale numerator, numerator multiply denominator bazo multiply. Kusho ukuthini? Le part le sekuyi part eyodwa le izo multiplyana bese futhi si numerator yodwa ibuye multiply u52 mase cross multiply. Futhi ikanje u340 multiply by 52 multiply by u340 minus vs is equal to, so la u340 multiply by 35 multiply by 340 plus uvs. Usolve for uvs wakho, then yabo ukuthi ama steps asemaningi. 340 it's either udivide ngo340 indawo zombili. Yabo mo divide ngo340 la divide futhi ngo340 ukhansela lo ngapha, shothi sisele no52 manje no35, then sungakwazi ukuthi umultiply 340 times 52 uthola uya multiply manje la uthola 17680 minus 52 multiply by vs minus 52 vs equal to 35 times u340 la usola 11900 plus yabo 35 vs, then usucheck ama like terms wakho, uthathe lo ezingapha 35 plus 52 kuzophuma bani u80 87 angithi kuzophuma u87 mo transpose lo engapha kuzoba 87 vs equal to lo 17680 lo sekumele ezinjani ezingapha, then should zizoba so minus 11900 kuba kanje. Mawuthatha le term le uyeqisela ngapha, then sorry le 1100 umletha la azohlala zodwa inamba, then le part le uyilethe la yabo, then kuba kanje. Then usuthola into kanje, usuthola uvs wakho ngokudivide ngalo because awumdingi. Uthi 17680 minus 11900 yeah, sorry ngala bese ngenze into wrong, then la is supposed to be 17680 minus 11900, then divide by 87, then vs wethu 66.44 meters per second kanje. Then yona final answer yethu le from equation yethu le. Let's calculate speed of the moving source.